Balinganiselwa egidini ezingu-3.6 abantu asebeshonile ngenxa yokugula okweyamene negciwane lesandulela ngculazi kuleli kusukela ngo-1995. Elakuleli linohlelo lokuhlinzeka ngemishanguzo yokulwa naleli gciwane olukhulu kunazo zonke emhlabeni. Impi yokunqanda ukusabalala kwesandulela ngculazi nengculazi uqobo ayikaze ibe lula. Uhulumeni uthi ukubheduka kwe-COVID-19 kwenze le mpi yabanzima kakhulu. As we aim to strengthen our antiretroviral treatment rollout, as well as finding the missing HIV and TB cases, we need equally to upscale our prevention efforts across all levels of society, as this will be a deciding factor in our ability to curb the spread of this epidemic. It is for this reason that our actions count in realizing our vision of an HIV-free generation in our lifetime. As a country, we have made significant strides and gains in the fight against HIV and AIDS epidemic, despite the many and complex challenges that we continue to face in the midst of COVID-19 pandemic. Umkhandlu obhekele inhlelo zokulwa nengculazi kuleli iSANEC uthi ukhathazekile ngodaba lwabantu abatheleleke ngaleli gciwane abangakudaluli lokhu kubantu abahlekisana nabo. Inyunyana zezisebenzi zifuna uhulumeni ethule inhlelo zokufundisa ngesandulela ngculazi emisebenzini. Umabuza uphinde wanxenxa izakhamuzi zakuleli ukuba iphume ngobuningi ziyogoma njengoba izwe libhekene nehlandla lesine lokwenyuka kwezibalo zabasuleleka nge-COVID-19.